Umbuzo wami uthi kungani kwavela kakhulu igama likaMthaniya? UMthaniya owesifazane wagana ebukhosini uMasibiya. Yingani kwavela igama likaNtombazi? UNtombazi unina kaZwide. Yingani kwavela igama likaNandi? uNandi unina kaShaka. Yingani kwavela igama likaPrincess Magogo? uPrincess Magogo umama kaMntwana wakwaPhindangene. Lamagama ayevezwa yini mangabe abantu besifazane babengenalo ilungelo? Labo mama babephethe isizwe bengocontroller bephethe isizwe. Uma sekuqhamuka sekuthiwa ayikho ilungelo lalibhalwe phansi ukuthi banelungelo kodwa libabe nalo ilungelo. Empini Select Africa TV saqhubeka nayo ke indaba yokuphahla. Sifuna ukuzwa ukuthi ngalesi simo sabantu besifazane ukuthi abathathe isithembu. Sifuna ukuzwa njengensizwa esindala ukuthi kuhamba kanjani. Siphinde futhi sizwe ukuthi njengoba isimkanje ubomvu lensizwa la kumaskandi, iziphi indlela ihlelayo for youth noma izingane ezincane ezikhulayo ukuthi ibahlelelane lezo ingane ezikhulisa kanjani. Ngicela nje sihlale nibukele sibeka nayo indaba. Inibingelele kuphina kufunye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami. Baba Gadla kusemnandi kusenjalo kwiSelect Africa TV. Kunezinto ke bhuti ezenzakalayo mhlambe uhulumeni wethu ozenzayo noma ozikhulumayo kube nemithetho eyibekayo obona ukuthi iyasikhubaza nina njengabantu abadala enitheni khula nifunda komkhulu nifunda kobaba njengoba ubaba nje. Kunesimo la khona izwe linyakazayo Baba Gadla engicela ukuthi mhlambe sithi fahla ngayo. Uthini ngalento yokuthi abantu besifazane abathatha isithembu? Ngabe uhulumeni uyalibulala inizwe noma lento kumele sibanikeze ithuba nabo bayenze na? Mfowethu lapho mina ngibona abantu abangabhekeleleki kakhulu. Yabona abantu besifazane bafakwa endaweni bafakwa nje emgodini ongawuqondi ukuthi bona bengabuka ngathi uhulumeni uyabasiza akabasizi. Ngifuna ukuyala ngalenkathi kuvela kuthiwa amalungelo abantu besifazane ephaka ukudla kwakushiwo afaka isishebo ngaphansi bese faka kuma uphuthu ngaphezulu ephaka umfica edla ungabonga nje ukubonga ukuthi hayi udla uphuthu nje kanti isishebo sikhona singaphansi. Umbuzo wami uthi kungani kwavela kakhulu igama likaMthaniya? UMthaniya owesifazane wagana ebukhosini uMasibiya. Yingani kwavela igama likaNtombazi? uNtombazi unina kaZwide. Yingani kwavela igama likaNandi? uNandi unina kaShaka. Yingani kwavela igama likaPrincess Magogo? uPrincess Magogo umama kaMntwana wakwaPhindangene. Lamagama ayevezwa yini mangabe abantu besifazane babengenalo ilungelo? Labo mama babephethe isizwe bengocontroller bephethe isizwe. Uma sekuqhamuka sekuthiwa ayikho ilungelo lalibhalwe phansi ukuthi banelungelo kodwa libabe nalo ilungelo. Empini kugwazwa abantu kwenziwa yonke into. Mangabe kukaqhamuka omama baphenqula idwaba impi yayihlakazeka ingaqhubeki. Uma ke sekuthiwa ke kunelungelo lomuntu wesifazane
kwabe sebefakwa ke emgodini ke sebebulawa ke ngoba umuntu wesifazane wayazi ukuthi ubuthaka kangakanani amadoda ayemazi ukuthi ubuthaka kuphi once wamnikeza inkululeko uzoyenza ibe over inkululeko yakhe lenkathi ke sebenikezwe amalungelo ukuthi banamalungelo yasiqala ke indaba ukuthi akhulume noma yini ngoba ukuthi unelungelo akalazi ukuthi ilungelo liza ngemuva kokuthi sebulewe yena liza ngomuva kokuthi eseshawe waphihlizwa woniwa ubuso bakhe noma ngabe ubemuhle kangakanani bese kuzilungelo lizilungelo akasabona emehlweni useshawa waphihlizwa wakhishwa amehlo lizilungelo usethuneni njalo zonke lezi zinto ziza ngemuva amadoda avela athatha isinqumo ukuthi uhulumeni uyabavikela labo bantu ethi angimnqume ngoba umuntu uvela abuke lonto abuke ukuthi angimnqume ukuze ngamane ngiyoboshwa kodwa yena usenqunyiwe njengoba ke manje ushuthi wakubona uhulumeni akwenele lokho wabuka ke manje ukuthi abantu besifazane manje abavunyela ukuthi ababe nesithembu uzo-eda more ukuthi ke banqunywe uzothi umuntu wesifazane nginelungelo ukuthanda indoda engiyifunayo nginelungelo kodwa akayibheki ukuthi le ndoda izocabanga kanjani yona plus labo bantu abanquma lento banama-bodyguard bagadiwe uthini uhulumeni ngabantu besifazane abangagadiwe abazokwenza lento ayishoyo babuzwidi ngiyakuzwa Nxumalo ngiyakuzwa mfowethu and uyayibeka iyacaca engicabanga ukuthi kubalekile ukuthi abantu mabayibheke izinto ngoba kwabona labo besifazane kumele beyibhekisise lento ukuthi okay siyayinikezwa lento but ayisibulali yini ibona nje kufanele beyibheke kakhulu mina ngizokutshela mfowethu ngendaba into nje eyonakalayo thina azange sasingatshelwa thina emakhaya sasingatshelwa ukuthi umuntu wesifazane akashawe akaze siyifundiswe lonto yayisenzekelela ngemistake futhi lapho yayenzeka khona kodwa ngikhumbula ngisho ekhaya ubaba wayeke efike ephuzile ebuya nje ematshwaleni abuye nolaka kukhona isalukazi umamtshali esimzalayo wayinele kuvuse nje ulaka simemeze kanye sithi wenkipha sihleli phansi kuthi nya iyiphi ke lento manje esishintshile manje esithi abantu besifazane abahlonishwa akekubhekwe lapha emuva ukuthi iyiphi lenkululeko abanikezwe iyona enza ukuthi kufanele mangabe uthatha isinqumo somuntu wesifazane uthathe ngokuthi akabulawe kanti obani imbali zesizwe kanti obani abanikazi bemizi ngoba indoda ibishiya unkosikazi ekhaya bona babuka lento njengamanje abanye babulawa ukuthi athi ngeke mina ngihlale kini wena uhlale edolobheni kanti ngalenkathi sefuna ukuze edolobheni usefuna uzofika afunde ezinye izinto ozofika ungayithandi usekhopha ithuna lakheke kodwa yena akaliboni uzolibona ngoba noma uthola ukuthi ubuka ukuthi le ndoda inani mangabe ihambe emhlabeni ngizozuzana kanti akayizi ukuyifika ngisho ukufika kulonto le ndoda izobuyisa ikhanda layo selilihlaza isizomnquma akeze kufika yingakho bethuswa nje manje ukuthi akazi ukuthi obelele naleyo ndoda nje engafa noma inini plus ayengekho into enjalo usho ukuthi ibona kufanele beyibheke intombi sasazi thina ukuthi umuntu ozofika kutshela ukuthi intombazane yayivela iqome umuntu oyedwa uma ingasamfuni lowo muntu imbona ukuthi uneyinkinga uzotshela umuntu ukuthi cha bhuti asaqhubeki indaba yakhe angiyiboni kahle hayi ukuthi aqomele phezu kwakhe kufanele amshintshe noma engamshintsha ka10 mayibona nje ukuthi la abantu besifazane labaseqaleni babezala ingane eyodwa kumuntu ongamlobolile uma usufuna esibili wangayitholi bengahleli bengathi lutho wangayitholi nje ingane wawutshela ukuthi kuthiwa ekhaya ngeke ngizala ingane yesibili ungangilobole uma sesuka lapho wayisuka eseyogana wakuza insizwe ethi uthanda kwabani ngithanda kwabani usuneminyaka emingaka uthanda khona ngineminyaka u5 hawu akakulobole uhlaleni bo ibuza intombi unani wena anginazi inkomo mina su8 hambisa inkomo ekhaya bazofika ekhaya babuza ukuthi ningabaphi bese uyasho ngizobizwa mina intombi wawuyithatha ikhona endodeni uma ingaloboni nje uhamba bakhonga thumela bakhonga afika bakhonga ethi ninga ekhaya bebuze ningabaphi hayi singaba kwaNxumalo
Hawu ingane obasazi ukuthi ithanda kwaMkhize nje. Uthi ayibiza ingane. Naku ufika bakho ngibakwanxumalo usazi ukuthi uthanda kwaMkhize. Ithini into? Hayi sengishintshile lapho sengingala. So sibamukele abantu yebo. Lethani inkomo ke madoda. Ngakusasa kufika inkomo kusina udwendwe ihamba ingane yogana. Babukeli beSelect Africa TV uGadla NXUMALO insizwe somkantshubomvu la kuMaskandi sinayo ke namhlanje siphethe siyafunda okuningi bafowethu siyafunda okuningi babuGadla sakhuluma ukuthi ngazo lezi zinto sikuMaskandi baba wenza izinto eziningi iziphi izinto osuzenzile emphakathini usumdala baba usuzenzile ezinye izinto eziningi wacula but ikuphi okhulisa ngawo umphakathi into nje ngizofike ngiyibonge kakhulu ngoba ngiqale engomeni ngizobonga ukuthi uPlayhouse njengamanje ngineminyaka ewu6 uPlayhouse mangabe kuba nengoma njalo enziwe eCarrisfontein ebamhla ka21 March sengineminyaka ewu5 ngucoordinator wakhona coordinator niyezwa babukeli coordinator ngisengisebenze nabo maku September ngiba ijaji lapha kusuke kunama talent sesh ngiba ijaji khona ngibheke izinto ethinta uMaskandi nethinta ingoma ngoba ngitshela ukuthi sengineminyaka ewu5 ngisebenza nabo bangithatha bangenza kwa art and culture wangigcoba ukuthi no kuma competition akhona angiphume out bangithwesa indondo banginikeza indondo kwakuse indoor sports center kwaMashu bengihlonipha ukuthi cha sengilibambile iqhaza kakhulu emculweni kaMaskandi nasengomeni njengamanje ke kuneqembu elisha eliphumile abafana bakaGadla into ngenzela ukuthi abaculi njalo ehamba umculo emhlabeni uhamba kanti indodana ube nayo isikhulile kodwa engayifaka ezintweni zakhe noma igcina nje igida kuphela angayifaka ezintweni zakhe kuthi makuhamba yena emhlabeni igcine ingane masiqhamuka bese kuthiwa hayi lengane ungathi ibingazwani noyisi abalandeli bomculo thuba kwakhe bengayivesi ingane lengane mangabe kubuka ukuthi ibikhona yasiqhamuka ngoba esefile bese bengasayinaki kanti mangibaveza manje ngithi abafana bakaGadla manje ngikhona bangibona ngihamba nabo ngibeseka babona ukuthi lezi ingane makuhamba mina emhlabeni iqembu lizosala lime liqhubeka babuGadla siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu and ibalekile lento oyenzayo emphakathini siyezwa babukeli nama achievement asewatholile babuGadla okukhombisa ukuthi uma wenza kahle emphakathini abantu bayakubona futhi bayakweseka njengoba nizwa nje ubaba ukuthi usenze izinto eziningi kakhulu babuGadla aya sivale baba ngashona ilanga emangihleli nawe wenza izinto ezinkulu kakhulu asivale baba sibonga hayi ngibonga kakhulu futhi nje ukuthi nani nize nikwazi ukuthi nisilandele la isikhona sibonga kakhulu kubabukeli nilandele uhlelo ngendlela efanelekile siyabonga kakhulu siyabonga baba siyabonga uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami